manje wayebebaleka laba abanye benga kodwa thosa sondela ke kushabe waza kubuza something hamba kahle kuba negama lakho Lusana. ufuna kitchen Yes. uzothinda namhlanje Yes. so nijime for lota naye Ayijani. kanjani so kodwa yena ubambile ngizokhona ukumbona namhlanje okay why nifike late Siye sabambeza endleleni nonke nibambezele endleleni yenza ngani endleleni besisame sizana. akuphi amakhaya akho Khala lisempangeni. kuphi empangeni meva mhlophe okay so qale ngikhethe ngoma Siye. hawu Ngifresh. hayi into ezobhinjwa la Ubani mina? into ezobhinjwa lana